Senyanga yami anika umuthi kenqume mpalaze mhlawumbe izonto cela ungisize manzekho anike kuba lo mina mpephetha le ntombi ngiphi izonto mina ngishiyela intombi ayivumi sengishiyela iminyaka eminingi ayivumi mina ngishiyela intombi emhlophe ayivumi sengishiyela iminyaka eminingi ayivumi. Cela ungiqome ntombi emhlophe, cela ungiqome ntombi emhlophe ngiyethanda, cela ungiqome ntombi emhlophe, cela ungiqome ntombi emhlophe ngiyethanda, cela ungiqome ntombi emhlophe, cela ungiqome ntombi emhlophe ngiyethanda. Mina dala nginqamula ngazo, mina ngifuna uthando lwakho ntombazane, mina dala nginqamula ngazo, yazi ngifuna uthando lwakho ntombazane, mina dala nginqamula ngazo, mina ngifuna uthando lwakho ntombazane, cela ungiqome ntombi emhlophe, cela ungiqome ntombi emhlophe ngiyethanda, cela ungiqome ntombi emhlophe, cela ungiqome ntombi emhlophe ngiyethanda. Osho watshilazi umkholwane inyana encane engaziwa edumo lezulu khona kusuke kuzoqoma intombi mhlawumbe ikhona ezoqoma. Umfana omncane njalo mnanhla ngamashinga odume ngengoma abanye bedume ngokubi. Ngingudla ngudlane ngagudla kwelakithi kwagxobanyawo maqedwa wafakazi wayebuka lathokoza ibandla. Impisi encane njalo mna mngani wami makethe lokusagazane uyofakazi wayebuka. Ngithi stress mfokandimande nawe mkhulu mhlekazi bazuka ngiyabonga bafowethu ukuthi ningithinte nje ngiyilalele nithi hayi umkholwana uzoshaya ikhanda ngapha ngithi kiningi. Asoshayela amavaka noma engaqhamuka ngapha nangapha ngiyazi ukuthi ngoba senithatha inyoni encane inyoni engadliwa futhi banomona. Ngithi shaya ikhanda uliphinde kabili stress mfokandimande. Vele insizwa mangiqhamuka ibona umkholwane zisho zonke zivume ngazulinye zithi.